sanibona futhi. So ngiqhubeka evidweni ebengiyenzile ekhuluma ngo-Department of Small Business Development. Ngaphansi kwabo ke sino Small Enterprise Development and Finance Agents, okuyi department ehlanganisele angasho department okuwumnyango ohlanganisele iminyango ewu2 engaphansi kwa Department of Small Business Development. So ibe okusida no SEFA, so ibe isihlanganiswa. So kusukela ngo-2024 kahle ku-October kube sekhandwa u-Small Enterprise Development and Finance Agents. Noma usemusha esikhathini esiningi usengabona uhlukanisiwe, ubhala ukuthi SIDA kwenye indawo ubhala ukuthi SEFA, but sekuyinto eyodwa. Noma uzobe futhi ungadukile uma ulentuzana uma ubona kusahlukene ngoba kuse department ayino department njalo i-agents, ake ngithi nje umnyango ngathi department, umnyango osemusha futhi osakhulayo noseseyinhlelweni zokukhula zokuthuthuka. So ulentuzana uSEDFA ukhandwa ama-agents awu3. So ukhandwa inhlanganisela yeminyango kahulumeni emithathu. Oyokuqala uSIDA lesi sikhulume ngayo, eyesibili uSEFA, and then eyesithathu Cooperative Banks Development Agents. uSIDA ngoba ngichazele enye ivideo ukuthi wona uyalekelela ekukhuliseni nasekubantu abanamabhizinisi ekubathuthukiseni ngokubafundisa noma ukubaluleka abafuna ukwaqala nasebenawo osomabhizinisi abancane, kodwa wona ulekeleli ngokwezimali. Mase kuzoba khona uSEFA. So uSEFA wona ke ulekelela ngokwezimali ama funding kubo futhi amabhizinisi amancane. Then kulena yesithathu ngiyayizwa intsha yona ibingaphumi phansi kwale department, ibiphuma under uNational Treasury, okuyi umnyango nawo engisazochaza kwamanye amavideo phambili ngesikhathini kahulumeni. So ngoba esehlanganisiwe mathathu ke asenze kwalula ke for abantu ukuthi bekwazi ukuthola usizo endaweni eyodwa, bengalokho ukuthi ubufuna usizo ngapha lokho yalena le, and kuseyinto entsha. And if umuntu mhlawumbe oqala ibhizinisi noma unebhizinisi vele elincane esiliranayo noma umuntu ocinga uxhaso funding, usuku uye endaweni eright ke umuye kuSEDFA. Umuntu nje ofuna ukukhulisa ukuthuthukisa ibhizinisi eselidala futhi noma eselilentuzana eselithe ukudlondlobala kancane. So okuningi ngabo ngathi bashela ba-check kuma social media platform, uvashele ne-website yabo. I-website yabo inhle kade ngiyi-check, inhle kakhulu, into eziningi futhi zikhona. So uma ufuna ukuthola imemezelo ezintsha ungayithola khona na le channel yami uyilandele, okuningi kusazolandela.